WeNkulunkulu hlala kimi, Sathane phuma kimi, noma abantu bethanda ukungixhaphaza nje. WeNkulunkulu hlala kimi, Sathane phuma kimi, noma abantu bethanda ukungixhaphaza, noma abantu bethanda ukungisukela, noma abantu bethanda ukungiqala madoda. WeNkulunkulu hlala kimi, Sathane phuma kimi, noma abantu bethanda ukungixhaphaza. WeNkulunkulu hlala kimi, Sathane phuma kimi, noma abantu bethanda ukungisukela, noma abantu bethanda ukungiqala madoda. Sengikhathele yilabo sothi manje, kunoma bebonke bayangishontshela, babona kungcono bengithethela, hayi labo lova bayangichathela nje. Sengikhathele yilabo sothi manje, nami ngiyathanda ukudla imali yami nabantu abaningi, kunoma bebonke bayangixhaphaza nje, kunoma bebonke bayangithathela nje. Ngishaya kubole, anginantanga mina kuloshumi. Ngishaya kubole, anginantanga mina kuloshumi. Ngishaya kubole, anginazanefa kule ngoma. Ngishaya kubole, anginazanefa kule ngoma. Ngishaya kubole, anginashumi ley'nsizwa. Ngishaya kubole, anginashumi ley'nsizwa. Ngishaya kubole, ngishaya qatha kugiya box. Ngishaya kubole, ngishaya qatha kugiya box. Ngishaya kubole, kulahleka isigubhu samantombazane. Ngishaya kubole, kulahleka isigubhu samantombazane. Ngishaya kubole, anginamzukulu kanyathela. Ngishaya kubole, anginamzukulu kanyathela. Ngishaya kubole, anginazami ingxaki yomencozi yami. Ngishaya kubole, anginazami ingxaki yomencozi yami. Ngishaya kubole, anginamasinga kule ngoma. Ngishaya kubole, anginamasinga kule ngoma. Ngishaya kubole, anginalindo mfo kaMkhize kule ngoma. Ngishaya kubole, anginalindo mfo kaMkhize kule ngoma. Wena madlanduna ngikubeka induna yensizwa, awuphuzi ivini. Wena madlanduna ngikubeka induna yensizwa, awuphuzi ijini. Sisho kanjalo phela kushisha luza mesisithandwa, jikela ngale kamereni nazi into ezimnandi phezulu empetheni ukusofosofo, kanti kusofozeka amantombazane. Empangeni la siqhamuka khona sangoyane esimayedlula. Yimina wethu ngushisha luza mesisithandwa, jikela ngale kamereni nazi into ezimnandi phezulu empetheni ukusofosofo, kanti kusofozeka amantombazane. Umlomo ntombi omkhulukazi sangoyane ecelemba nenkosi kwangaphumulo kwangonkonta bayigala amanzi la ngibuya khona nale ngoma. Hayi bafana kulonyaka sibuye ngempela, ngikhonzitshe nje. Ngishaya lo. Hayi ngiphansi eSilver River kwesikankunzi bomvu mfo kaMchunu. Uyezwa nje? Awuba, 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 awuba. Uma ngiqhamuka la, webafana nithi salute, salute, salute kadeni. Uma ngiqhamuka la, webafana nithi salute, salute, salute kadeni. Ngishaya kubole, anginantanga mina kuloshumi. Ngishaya kubole, anginantanga mina kuloshumi. Ngishaya kubole, anginazanefa kule ngoma. Ngishaya kubole, anginazanefa kule ngoma. Ngishaya kubole, anginashumi ley'nsizwa. Ngishaya kubole, anginashumi ley'nsizwa. Wena madlanduna ngikubeka induna yensizwa, awuphuzi ivini. Ngishaya qatha kugiya box. Nduna ngikubeka induna insizwa, awukhuzishe lahleka isigubhu samantombazane. Shaya kole.